kube khona ukhelezisana manje. Kanjani manje ngimbuza umfundisi singayibanga kanjani into zama wami? Singayibanga kanjani into zama? Njengoba nibona nje nawubona nje razo la kukhona into zama la. Akukho nami engakwenza. Kuyimanje bahleli nje khona lapha ekhaya kama. Bangixosha bangikhipha mina. Ngisele manje lana ngiyarenta mina ngiqashile lana impilo enzima angifuni uqamba manje impilo enzima. Impilo enzima ngempela razo. Benginesifiso sokuthi ukwazi ungisiza njengoba nje ngicela ukuthi ngibhalile lapha ngathi ngingakwazi ungisiza ngempela. Ngoba isekhaya lapha ngiyafisa ukubuyela. Manje wena bafo into okhala ngayo kahle kahle ufuna thina sikusize ngayiphi kahle kahle. Ebengifisa ukuthi mina ningisize ngakho. Nebe ngikubhalelile lapha kuleli khaya. Ukuthi bengicela bangisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyele ekhaya. Ngixoshe lo muntu futhi olapha ekhaya ngoba uhleli ngokungemthetho kahle kahle. Uhleli ngokomthetho akukhona kubo kwababa wakhe lapha. Okay. Ikubo kamama lapha. Umama naye sewashona. Naye futhi lo baba washona. Okwakufanele ukuthi yena ashathe ikhwama aha. Okay. Kodwa yena uzongihelelezisa ekhaya. So manje wena mfethu ubona ukuthi okungaba right ukuthi sihambe siyozama ukuthi sikhiphe lensizwa le. Nake nazama yini ukuthi niyozama ukumshaya nge-red card? Sekukaningi bhuti, sekukaningi. Kanti yena angafuni ukuphuma kahle kahle. Awukungichazela indaba yendlu ukuthi kuhamba kanjani, kwenzakalani ngendlu. Indlu kahle kahle umama wayishiyela thina abantwana bakhe. Mina omdala. Washiyela nini abantwana bakhe ngaliphi? Washiyela mina ingane zakhe lezi ayizalayo phela. Ezakhe hayi lezi zikale ubaba lo phela afika nazo. Wena wayibona itayitela lendlu noma incwadi Ngalibona eshoyo ukuthi indlu wayishiya noma yasala ingashintshiwe ownership noma kwenzekani? ngalibona itayitela impela incwadi ayibona. Lalibhala Lisho mina likhomba mina impela. Likhomba mina. Mina manje omdala. lo wathathapha amandla ukuthi akukhiphele ngaphandle. Angithi phela ke ile genge satshwa ehlonishwayo emgwaqweni. Akukho nami engingakwenza ngoba amandla nawe yena kusho ukuthi phela umlili asheshayo. Angeke ngisho ngazi ngathini ngempela. Kodwa umuntu ohlonishwayo phela naye emgwaqweni ngendlela zakhe. Laba bafana abagangayo. Mayeke ngisabela impilo yami phela nami. Ngisabela impilo yami ngempela. Ngiyacela ngempela ukuthi nikwazi ukuthi ningisize isimo ngempela engingakwazi nokuthi nami ngizosithini lesi. Ongangokuthi futhi ubuya ngisabisele nangokufa lo muntu. Ingakho ngicela ukuthi ngcono avele athathe imithwalo yakhe aphume ngokufanele. Okay. Yeah. Hayi. Siyakuzwa mfethu. Ngiyacela. Yona le ndoda ingakuphi mhlambe singake sizame ukuthi sike siyokhuluma naye mhlambe sizwe ukuthi ithini. Ikhona lapha ekhaya. Manje impahla mase ihleli kabuhlungu kanje Hayi akusesikho. akuhle ngempela. Ngabe ngithi impela sikhulumele ngayikhona ngale manje kugcwele kwakhona izimpahla futhi. Hey, Ngiqashile nami la manje nawo kubi impela. ngiyabona ndoda. Akukho kumgunyazayo lapha. Ngoba nomuntu ayefike ngayo sashona. Kunjalo nje. Kahle kahle yena kusho ukuthi usehleli ngenkani yakhe noma mhlambe ngokuthi naye usehleli ngaleli khanda lakhe. Okusho ukuthi mhlawumbe ufuna ukudla lo muntu. Amanye amazwi angazi. Okusho khona phela. Singakwazi mhlawumbe ukuthi mfethu sike sinikeleni kuyena sike siyomuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Hayi ayikho inkinga mfowethu. Ngicela nje ukuthi sinikele kuyena sihambe sifike senze bengicelile futhi ngiyacela nje ngempela. La ngiyokwazi khona ukuthola ngempela ukuphumula futhi nami. Njengoba sisuka nje manje siya kuyena ngeke egcineni mhlawumbe ube nenkinga noma mhlambe kanjani ukuze siqaleni sikwenzele i-protection order against yena. Yabo? Hayi bengicabanga ukuthi lokho ngingangcono cause hayi Ukuze makwenzeka kukhona into eyenzakalayo kuwena sesinolwazi lokuthi kuzobe kuyena. You understand? la kulokho ngingangcono futhi ngangcono kakhulu. Sikwayikhona ngisabela ngisho impilo yami. Okunye futhi lokho kumele ngikubheke. Ngomuzi kamama. Umuzi kamama.
Hayi lengathi uthatha imali yombi phela bese. Kodwa ningahlala kanjani emzini womuntu? Mina ngazi ukuthi umuzi kababa wakhe. Isibili. Okay. Umuzi webaba endoda yami. Isibili. Angiyazi dobhuti lento ayikhulumayo. Nanokuthi iwifi yama Ngiyazi wakhe. ukuthi ifurniture yakule ndlu ngiyobe ngazi ukuthi nje senibeke nanombhede edaningi. Isede yazi ukuthi idaningi le. Ngiyabona. Hayibo. Alright sisi angazi ukuthi sokwenza njani ngoba semdinga yena. Hayi uyazikhuluma. Uyazi. Khona uzicacisa kahle ukuthi ngaka. Ukuthi kwenzakalani sizwe kahle kuyena ukuthi Ubukisa phambi kwesata yonke. Qala ngisho ingane nakho umndeni impela la. Ubuka ingane yamakhelwane. igada wena. Wena ugoda ungane kuyekeni. Awuthi nomuntu wami. Ungathi uhleli la endaweni enje sisi. Ngihappy phela la ngikhona naye wherever we are I'm happy with him. Buka amakhethini ungazi ukuthi Qova ingulube la. Iqiniso sikhuluma qova ingulube. hey bobu. Nawe sisho ukuthi uyingulube, qova ingulube phela. Ayikho umuntu ongahlala. Singathukani ke phela Uhla uyingulube phela mina ake umuntu ongahlala kahle. Into endaweni. Hayibo buka ingube buka injani. Ungaqasha nje imbungulu kwayimanje nje la. Ubaba. Hey baba. Hey. Samsini wakho. Samsini kabani. Samsini kabani. Hotelanga ngithathe yonke le furniture. Samsini kabani. Hotelanga ngithathe le furniture. Futhi ebo baby, iwivi yakho ifundani ezandleni zakho. Ngikuthengile iwivi wena usenamanye. Wenzakalani? Ehlisa Yazi ukuhlaza mfana. Yazi ukuhlaza. Hey baba. Ukuhlaza mfana. Awuhlale phansi. Hawu, sengazi ngitshela abantu umuzi wababwami. Ukhalisa abantu. Umuzi wababwami. Mababa. Baba. Ngeke ukusize ngalutho. Ufuna ukishayela ababwami. Baba zokhokha inkomo baba yezwa. Wemfethu. Zogeza lo muzi. Wemfethu. Wemfethu. Nobani ke Ahlale phansi. ngibuze noba. Ahlale phansi. Nobani first place. Ma. Hlale phansi. Ngithola amanye amadoda Bathi njengomuntu okhulile emuntu. angazi ngiyadoda ngumuntu wami ngazi. Wono yini? Imake. Lento le siqale la kulezi inwele lezi. Ezaba inwele. Inwele lezi. Inwele za mama stepmother. Isibini Manje imake mababa. Abo manje sakhulumeka kuba nje angry. Okay. Okay mfethu. Kodwa inwele stepmother lezi. Okay. Ngabona ubaby akathathe lokho okudingayo, lokho akudingisa sakulahla. Yena ubafo oqeda wafika la. Wathatha yonke ifurniture nombhede alright. Ubona nje ukuthi umbhede uyiskep. Angisawazi Yesingabani leso simo. Imake bafo. Yangiyanyisa buwardrobe bunjani la bunjani ngiyabuka ku-empty ngithini mina ukuthatha izinto wahamba ngenzeni Wemfethu phinde awume. futhi ungilethela nini Ngilalele phela. Wena angithi wafika nobaba wakho la. kunjani impela Okay. Ngicela uchazeke isitori sakho mfethu ukuthi into ekugunyazayo ukuthi uhlale la kulendlu. Yini? hawu baba wami sewenza wa-investe kakhulu nomuzi baba Yeba. Imanyisa umoya. safika kunje Ukwazi ukukhuluma Mababa. Ngithe umoya. safika kunje Imamiyeka chaze ya. safika kunje wafika nabafana abanye abafana wathatha ifurniture ngamyeka ngoba ecatha ukuthi ifurniture yamawakhe njalo ngamtshela bafu ubaba wami ifurniture yakhe le ngafika mina ngingekho ukuthi ngikhula la ubaba wami wasebenza kanzima naye umawakhe uthi umawakhe bengenzi into yabo wafika ngothatha Imaka. manje sena nalomuzi Wemfethu imaki. azilime ziyetsheni Imaki baba awumeke. akawazi umqondo befika mehamba Baba awumeke. Baba awume lapha papa. Baba. Awume. Itayitela kuthini lalomuzi?
showcase ibhale ubaba wami baba wamashelana engifuna ukwazi wena imaki engifuna ukwazi ukuthi sicela usiprovide ngamaphepha approvayo ukuthi kwakho la yabona ngizothatha esinye isikhathi ngoba angazi mhlawumbe ehambe naye imake wena mfethu imake cela ungilalele la wena you don't have a right yokuthi uclaim ukuthi lo muzi kababa wakho angithi imali wafika nobaba wakho la lalela okay lalela emfethu yazeni mina angithanda ukuthi ngilibele ngikhuluma kakhulu yabo ngoba manje ngiyathanda ukuthi ngicela ngenzele ningivele kuba imaphela ima ngikubuza yini ungafuni wena ukuthi urelax usize ukuthi sithini relax kanje ngifica amadoda nje esegcwele kwami lalela ke mfethu imake okay asenzeni kanje bafo imake wait imake